Mngube lokubongela emva kokuthi amahlazo enziwe usenzeni ezalela ekhaya. Kodwa manje sesiyabona inkomo zikababa ziyabuya manje zigcwala isibaya. Ndodana, ngibonga kuwe ngokuthi uzongiseka. Obaba bakho bengekho bebanjwe umsebenzi emazweni. Ba, kunabakhonga bamemeza esangweni. Oh, qondene. Bathathe labo bantu ubangenise kuleya nje yilawo ngale. Oh, mana ke mntwana. Utshele nomama balunge ukuze siyobabona labantu. Hayibo! Ayiphuma uDwembo! Awusafa indalo yabantu sinowoma! Makwanza. Namanyusa. Makoti. Uyabuza umthetho. Uthi kungabe uyamthanda na? Makoti. Wabuza umthetho ukuthi ngabe uyamthanda na? Waqwenza. Yakhuleka kaMkhize. KaMkhize. Bayishaye zonke inkomo zamabheka. Zaphelela. Akukho sikweletu abanaso. Ogcwabe. Siyakhuleka kubona omfene. Yabo amakhehla abakhona la umgube. Ikhehla umshayi wensizwa iphelele wazoyishaya washonisa phansi. Macwenza nanyu. Ibonge. Ibe mncane.
Maqinisa onke kanenyunyuswa siyabonga ukuba nani lapha emcimbini wendodana. Sibonge kwabasemzini wamgube ngokusilethela umakoti okuhlumzi wakamkhize. Uyavuka manje umuzi wamakhehla. Lezi inkomo ke alotshelwe ngazo umakoti zinkomo zobaba mkhulu ompecempece ezalwa uTilozi lasela kaMeselani. Avala manje umcimbi. Sikhathi sambili. Ngiyawuvala.